Wengenza ukuthi-ke nginibingelele nginamukele kuzonke indawo la kuzofika khona le video igama lami ngumsizi aka inkosi yo-admin. Uma uqala ngona kule channel qinisekisa uqinisele usubscribe uzothola zonke izinto engiyiposta kuyona ke le channel. Sekutholakala isidumbu sowesifazane esikhishwa amehlo nekhala. Sekutholakala isidumbu sowesifazane esicuye noma sicuyiwe enodele ePietermaritzburg. Lo wesifazane utholwe ke izingane zesikole, isidumbu sakhe senqunu sikhishwa amehlo, ikhala ke nomlomo nesikhumba sobuso sixetshulwe ke sonke sekuvele ke amathambo ebusweni. Amaphoyisa avuleke idokotoko saphenywa. Izindaba ke lezi sibhlungu sabalela lapha ke enkundleni zokuxhumana. Abantu abaningi sebeqalile babeka ke imbono yabo ehlukahlukene ke ngalolu daba. Mina ke ungana kwethu ngizofisa ukuthi ngizwe uvo lwakho nombono wakho uthi wena ucabangani ke ngalolu daba. Hlangana lapha comment section ungakhohlwa ukucinezela usubscribe uzokwazi phela ukuthi uzitholele zonke izinto esiyiposta kuyona ke le channel. Mina sengiphuma kanje.